Kabuhlungu. Kodwa nje sekahambile uma akasekho emhlabeni. Akasekho. Into nje thina okumele siyenze nje kumanje nje sibambane sibe yimbumba sibe into yinye. Sinikeze uthando. Ngiyazi ukuthi umama vele bekasithanda inhliziyo yakhe yonke. Kodwa akasekho. Asiphephiseni. Kodwa uma ungishiyele incwadi nje. Bekasitshela ngendlela esithanda ngayo. Indlela esithanda ngayo uma athi sisale sibambane sibe yimbumba sibe yintweni singahlukani. Wathi kodwa uthando awuyena nje ingane kababa. Yini bhuti? Bhuti angikuzwanga, bhuti angikuzwanga. Mina vele kudala ngisho ukuthi lo mntane ebhantshi. Ungazothi Phela ungasho kanjalo. Uyabona akafani nathi, akafani nathi lo muntu. Uyambona nawe. Mara mina ngiyamthanda sisi wethu. Usisi wakho, usisi wakho. Ungamane ukhiphe indaba ngesikhathi samanje. Noma ungakhala, noma ungakhala. Mina ngeke nje ngivume ukuthi usisi wami. Uyu sisi wethu. Usisi wakho lo. Akusoze. Yeah, mara sikhule naye, sikhule naye, mara sikhule naye lo muntu. Kahle ngomsindo. Akusona isikhathi sokuthi sicabange lesi. Isikhathi sokuthi sicabange sibe yimbumba. Bizo ngiyacabanga. Mara bhuti uye mara. Mara vele. Hey man, ngiyakhuluma man. Kasala usisi wethu. Mina kusisi wami. Sisi wethu. Umama wakhetha ukureplace lo. Wakhetha ukumreplace ngami. Mina yebo ngiyi-second born, kodwa uma kufika yena sengiyi-third born kanjani? Kanjani? Mina ngeke. Wena usisi wethu lo sikhule naye. Sisi wakho, hayi owethu. Ngiyakusiza. Tholakele. Mamele nami. Angisabuza ngesikhathi ukuthi mina ngibe umntwana ngaphandle. Sihlale sonke, sikhula sonke. Namhlanje wena uzongijikela ngale ndlela. Ngiyazi ukuthi iqiniso. Lo ngabe ngiyamfuna ngale ndlela. Kodwa naye uthanda umela ukuthi simbalele ngaphandle. Ungowethu.